I will not allow any more points of order unless Inkulumo kaMengameli obekulindeleke iqale ngehora lesikhombisa izolo ebusuku ithikamezeke esathi uyayiqala. Umholi we-EFF usole uMengameli ngokuthi akafanele ukwethula inkulumo yakhe ngenxa yodaba lwepulazi lakhe iPhalaphala olusezinkantolo. Until the court has resolved on the dispute between us as parliament and him, he's got no leg to stand before us as a legitimate body to address us. And therefore, I ask that the speaker should actually declare this meeting closed because he had no right even to convene us to come here. Umholi we-ATM ube ngowokuqala ukukhishelwa ngaphandle. I request you to leave the house. I do. Amalungu e-EFF awazange amnike uMengameli ithuba lokuba aqale inkulumo yakhe. Abelokhu esezithendeni zakhe ngendaba yepulazi lakhe. Usomlomo ubesecela ukuthi amalungu e-EFF aphume ePhalamende. Aqale agoloza kwaze kwaphoqeleka ukuba usomlomo acele usizo lokubakhipha kwabezokuphepha nokholele ekutheni kuqubuke umsindo. I now suspend the proceedings. Kuthe kungaphuma amalungu e-EFF ePhalamende yaqhubeka inkulumo kaMengameli.